Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bafo ngithi kuwe namhlanje ungalinge wenze intombazane inyoni. Ngamanye amazwi ngithi ungalinge uvalele intombazane ebhokisini noma ekhejini. Angithi ukubona inyoni mangabe uyibambile, uyaye uyithathe uyifake ekhejini uyivalele. But one day make wenza iphutha lokuthi lelo cage lakho ungalivali kahle, izophuma inyoni indize ungaphindi uyithole. So-ke nentombazane uma uyitreat-a kanjalo iyokushiya intombazane. Ungathi intombazane mangabe isikuqomile, usuyajabula wena ingane usuyivalele ekhejini, usuyiphuca inkululeko yayo, usuyayidicayidela ukuthi kumele yenzeni ngasiphi isikhathi, ngaluphi usuku. Ngoba mangabe wenze njalo mfowethu, izokushiya leyo ngane, usuyiphuca inkululeko ingane ayisakhululekile. Yabona umuntu mfowethu, lo muntu ubephila impilo yakho okokuqala ungekho wena, yabo. Ngamanye amazwi uyayazi into e-wrong, uyayazi into e-right. So-ke angathi mangabe sekufika wena usumphuca leyo nkululeko, usuyamdicayidela izinto ekumele angazenzi nekumele azenze. Ngoba mangabe wenze njalo mfowethu ukhombisa ukubigwala, ukhombisa ukusaba ukuthi angase akushiye lo muntu. So-ke usufuna aphile impilo ephilwe wena noma ethandwa wena, okuyinto e-wrong engeke yenzeke futhi. Ngoba mangabe wenze njalo uzofika omnye umjida ozomtreat-a kahle, akhululeke abe free ingane. Ngoba isiNgisi siyasho ukuthi you should love in a way that the other person feels free. Ngamanye amazwi kuthiwa kumele umthande umuntu ngendlela ewukuthi uyakhululeka, yabo. Hhayi ukuthi manje akasenankululeko ngenxa yakho. Ngoba mangabe wenze njalo uzofika omnye umjida amtreat-e kahle, ayikhululeke ingane, angamshayeli imithetho, vele mdala lo muntu. Oqala kayena ngisho umfazi wakho. Amtreat-e kahle umjida, angamshayeli imithetho, bese ingane iyakushiya kanjalo ngoba wena usuyivalelile. Ake sithi mhlawumbe ufuna ukuzikhipha nabangani bakho, mhlawumbe benikhuluma, so siyakutshela ukuthi yazi kusasa ngizozikhipha nabangani bami sendaweni ethize, so yijabulisa. So-ke wena-ke ngenxa yokuthi u-insecure awuzithembi, usuthi uyaphi, awuyi lapho, yabo. Suyamdicayidela ukuthi kumele enzeni nakuphi kumele enzeni nakuphi ekumele angakwenzi, okuyinto e-wrong leyo, yabo. So wena kumele ngabe uyamjabulela ukuthi nje ahambe akayoshawa umoya kancane akhululeke. Ngoba mangabe usaba ukuthi uzochitha la yakhona, ngeke ukuvimbe mfethu lokho, ngeke ukuvimbe. Ngisho ngathi usumcontrola kanjani umuntu, into mangabe efuna ukuyenza uzoyenza. So kasikho isidingo sokuthi ustresse wena ngokuthi mhlawumbe uyikhiphile baye ephathini nabangani bakho, usaba ukuthi uzolala nabanye abafana noma bethathe inamba yakhe, konke lokho, yabo. Ngoba ekugcineni uzobuyaze kuwena. Ngisho wathi abathathe inamba yakhe, but ekugcineni wena indoda yakho uzobuyaze kuwena. So-ke but wena mangabe into ekumele uyazi ukuthi mangabe usumbambile mhlawumbe ukuthi khonto ero ungayenza, then komele kumshiye kanjalo. But akumele ukuthi umphuce inkululeko yakhe, angakhululeki ngenxa yakho manje, yabo. Ngoba mangabe umphuca inkululeko umuntu mfethu, ngeke umphuce inkululeko umuntu. Mangabe uzama ukumphuca inkululeko uzokwenza ngenkani. So-ke mangabe senza ngenkani, mhlawumbe usuyambamba ukuthi wena ubuthi angakwenzi ukuthi yena wakwenza, uzokwenzani lapho? Uzogcina umshaya, yabo. Uzogcina umshaya, usuyilimaza ingane yabantu, okuyinto e-wrong. Lapho uzozibeka emathubeni amabo ukuthi uyajela, uyaboshwa, ngoba wena usucontrol ingane yabantu ukuthi kumele yenzeni, ngasiphi isikhathi, ngaluphi usuku, yabo. So mfethu ungalingi uyenze lonto ngoba i-wrong, yabo. Khona enye nje ithekeni enyangeni ezedlule besisaka iprocess yokwazana, yabo. Ngoba siyazi thina la kamqeqeshi wensizwa ukuthi asijahe intombazane ukuyitshela ukuthi siyayithanda. Umuntu awakamazi, awakamjwayeli, so ujahe ukumtshela ukuthi uyamthanda. Cha, senze kanjalo. Mangabe umlandela umqeqeshi wensizwa uyakwazi lokho ukuthi asiyenzi leyo nto. Asivele sithi umuntu siyamthanda nje, ngoba siyazi futhi ukuthi imilenze iyavuleka ungazange usho ukuthi umuntu uyamthanda. So-ke isidingo sokutatazela umjahe ukumtshela ukuthi uyamthanda asikho, yabo. So-ke kubalekile ukuthi nazane, yabona nisaka iprocess yokwanzana, nenza yonke into eyenziwe uyithandana. So ukutatazela ujahe umtshela umuntu ukuthi uyamthanda, asikho isidingo salokho. So-ke besisaka iprocess nale ntombazane ukuthi sazane. Manje ebengitshela yonke into ngoba bengibuza imibuzo esangxoxa, bengiyibuza ingane, hayi phela as if i-interview. So-ke bengiyibuza imibuzo, ingitshela yonke into ngoba ngiyazi ukuthi abantu abaningi bayathanda nje ukuchazela ngezinto abazenzayo empilweni,
abazi-achieve-ayo. So abantu benza kahle ngamanye amazwi. So wena into ebalulekile ongayenza ukuthi ulalele, yabo, ulalele konke abakushoyo, hhayi ukuthi ufake okwakho. Uma efaka nawe ufake okwakho, cha, asenze kanjalo. Mncome entweni enhle ayenzayo. Uma ukuthi uyakubuza nawe-ke usungafaka okwakho, but hhayi ukuthi uma ngabe kutshela izinto ezinhle ngaye nawe usumtshela ezinhle zakho. Cha, linda asho into zakhe, uncome izinto zakhe akutshela zona, hhayi ukuthi umtshele okwakho, yabo. So-ke ibintshela yonke into, okusho ukuthi i-ex yayo ibiyivalele ebhokisini, like ibiyifaka ekhejini, ibiyi-treat-a sokwenyoni, yabo. Njengoba lento engiyichaza njengamanje, ithi ungayi-treat intombazane njengenyoni uyivalele ekhejini. So umjida benze njalo, wayimithisa ingane, ekuqaleni nje besa-right, bengenankinga, but the mase isimithi ingane, seyimithisile umjida, waqala-ke manje wayishayela umthetho ukuthi kumele yenzeni nani. So-ke lokho kugcine sekuba nomthelela omubi, ngoba umjida ubeseyishaya le ntombazane, uma ngabe isho yona ubeseyishaya ngisho ikhulele. So uyacabanga ukuthi umjida onjani nje loyo, usuke uphazamisekile ngamanye amazwi uma ukwazi ukushaya intombazane, uma ukwazi ukushaya nje intombazane. Okwesibili uyishaya ikhulele, uyacabanga ukuthi nje icala elibovu lelo. So-ke but-ke bagcine behlukene uma ngabe ichaza. But into eyabanga ukuthi nami ngithi ukuqhela kule ngane, ngoba bengithi njalo uma ngabe sihleka nayo, ngithi nje ukuyichwenza kancane, iyahleka qhu isiyangishaya kancane, yabo. So bengiloko ngikhuza ngithi msungidlalisa ngokushaya ngoba ngikuthanda ukuthi silosishayana, yabo. So yona lento isingenile kuyona ukuthi nje kuyashawana, yabo, isize yajwayela. So-ke ngisho idlala uthi iyangidlalisa, igcina isingishaya nje ngenqindi, yabo. So bengiyikhuza ngithi yabo ntombazane, angiyithandi lento oyenzayo ngoba ngeke uthande nami sengikushaya, yabo. So angifuni isijwayezane umkhuba omubi wokushayana. Ngiyazi ukuthi umuntu wakho ubekuphatha kabi ekushaya, but nawe ungajwayele ukuthi ugcine usungishaya. Bengiloko ngiyikhuza njalo, but impilo iqhubeka. So-ke sagcina-ke ngihlehle kanjalo kuyona. So-ke and into embi kuyona ukuthi ibiyi-negative kakhulu. So angizwani nomuntu o-negative, yabo. Umuntu ozicomparisha nabanye abantu, azibukele phansi, ngeke ngilokwazi ngiduduzana nalowo muntu. So-ke nawe mfethu ungalenzi lo phutha lokuthi uvalele ingane ekhejini, usuyiphuca i-freedom ngoba uzogcina usuyishaya. Uyoba nebhadi-ke enye uthi uyayishaya ihambe ikubophe, yabo. So-ke asifuni insizwe njalo ehambe ishaya amantombazane ngenxa yokuthi nje bafuna enze lento ethandwa yibona. So-ke uqaphele mfethu, ungayivaleli intombazane ekhejini, ngamanye amazwi ungayenzi intombazane inyoni ngoba iyona inyoni, ngeke uyiphuce i-freedom yayo. Uma ngabe uzama izoqhubeka yenze ngenkani, bese wena ucathi iphula umthetho wakho bese uyayilimaza. So kubalekile mfethu ukuthi sifundisane, siqaphelisane ukuze siyeke ukwenza lamaphutha ayenziwa kudala, yabo. So-ke sho-ke mfethu.